Imani kancane. Futhi Yona mfana, ufuna ukuthi umuntu aza kubhaqwa kule ngenduku wena ukuze ukwazi ukukhuluma iqiniso. Bengifuna inhlamvu eyodwa nje kuphela bashona. Eyodwa inhlamvu. Inhlamvu ozoyenza. Cha, ukuthi ngenze i-project esikole. Sikhuluma nge-Russia ne-Ukraine nezikhali abayisebenzisayo nokuthi Hayibo, wena uzela ekhaya uthi uzo-interviewa mina. Sekushintshe kuphi? Vele uzo-interviewa wena. Iqiniso lababishop ukuthi ubhuti wami into ayenzile ibe nobulima futhi wenza iphutha. Yebo. Iphutha ngilenzile ukuthi nje ngayeka le assignment yokuqala yandlula isikhathi. Manje bese kumele ngenze ama-assignment awu-2. Mangcobo, ngiyaxolisa. Ubulimi engibenzile ukuthi ngingaceli. Futhi ngiyanibonga kakhulu bazali ukuthi nisidedele sihambe mina sinodadwe asihambe Hey, awukahle. Ake sithinte la ngumfowenu. Sike sizwe ukuthi yena uzothina ngudaba. Cha, asikho isidingo sokuthi simthinte ubhuti. Uyamazi njani uhleze esebenza. Ubhizi khona manje busy kakhulu. Mina novusi sizohamba. Yeah, futhi asikho Cha phela uma kunjalo. Angicabangi ukuthi umekeza la ezosola lo daba lolu kuzoba nenkinga lapho. Ikhona? Ayikho. Angitshela wena gorgeous. Angizange ngize ngithi uhamba oqhama. Ushilo. Manje wenze njani wena? Futhi manje kufanele ngize ngikuphelezele mina ngikise toilet kubamba isando yoqhama. Hayi musani kuyenza lento guys. Vulana amadlebe. Into niyazi ukuvula imnyomo niyeke ukuvula amadlebe. Bese lo ngicomplaina la ngicomplainela udoti. Anitsho manje asazoba nelunch la lunch dololo. Kwenzakala ngempela sodla nini kanti? Sathi ngasigijima. Ayingeke bafowethu. Hayibo. Kwenzekani namhlanje? Lezi iguli lezi engiyibona la impilo. Kade siloku sibambela amasampulu omchamo. Kuphelile 2 hours. Yini? Makade sigijima nkosiyami. Kade sehla senyuka abaphela abantu ngasifuna itrack lokubathulula. Hey bangi, Yazi fanele senze njani? Asisebenzeni ngokubambisana sonke. Kanjani? Sidla sigijima asikho isikhathi awukahle. Iwena. Inkinga zakho zonke iphelele ekudleni. Awunayo ixazululo nje wena. Asenze nje. Yeah. Yabona ke wena phindile uzobamba la i-reception. Bese ubheka laba abazohlela umndeni. Bese kuthi wena ubona iguli ngambili ngesikhathi sona. Ezimbili ngesikhathi sinye. Wena ke qhubeka nomsebenzi wakho kuba uphotha. Bese lokho uyolunguza lapha ePharmacy ukuthi uhamba kanjani. Asisebenzeni.